comrades namkhona okuningi ekutholile asofunda ukulalela sezwana comrades. Ubuholi comrades. Uma busho into senze njani siyalalela. Ngicela ke njengamanje ukuthi siqhubeke nohlelo lesinalo ngokwenqubo ngasikhulume ukubhala angibe kusaqhubeka kodwa senze special arrangement naye sokuthi ngenxa yokuqineka uzokhuluma qede bese yahamba bese siqhubeka nohlelo sezwana comrades. Kodwa konke akade kusho kuyibona okwethu ukuthola kancane la konke kubili UYC comrades sefikile. President Zuma is the supreme leader. Comrade,
umlandeli ucomrade othi umholi umlandeli njengesiqu okunational ngokutshela ukuthi ngani ngoba uzoqoshwa kusase sesuke yimikhuba yaka-ANC uzolandela awuthi uphinde nobhalela ngephunobhala umuntu olandelwayo uthe uPresident Zuma namanje uthi uPresident Zuma kuphela bakushongo olandelwayo sizwana lo bakushongo besebenza noKhumalo laleleni kahle lena uKhumalo wasebhukwa yimikhuba yakhe yokweba kwaxoshwe alikho nje lofresisane lapho ngoba ukliye ushongo inkathisiwe uma wena unomuntu wakho okunational uma eseqoshwa uzosala nobani obuzokhipha thina umkhofu ongenamnikazi uzobuya la uzoqala thina kathutweni nabantu bakho uma ngabe kwi-profit unabangani bakho nabanye kwi-profit yaseZuma usele nobanika wena ngowashayela ngesipilili la wasimulimu umkhofu umuntu we don't want the situation comrade la othola ukuthi khona having comrades who are having members who are members of other members of the ANC. They all know comrades yenzeka ka-ANC. Ngenxa ishilo ngephunobhala sengigcina ngizonikwasela. La comrades uthini indaba yama-parallel ibhala. Comrades i-parallel imelula kabi. I-parallel abantu abafuna i-power at all cost. I-parallel uthi unobhala uthathwe i-resolution awadingeki. Comrades umuntu owathi i-parallel ngomtshela ngelinye ilanga ukuthi umbona kanjani. Umbona ngokuhambe emisa abanye amakhono nivakashela yonke indawo. Ubabangi yakwa-ANC. uPresident Zuma uyosho ukuthi amakhansela bengonobhala azophathwa kanjani. Ama-structures e-AK party bayosho. Nami unobhala ethi angiyiphinde. Inkonzo ubabangi yakwa-ANC ayisebenzi la ekhaya. Ngoba uzoqoqa ama-packs lawo okuthathisa i-membership ungayiqoqa ndibanga amagundane lili ngeke kusetshenzwe ngaleyo ilebalulekile ngakho-comrades ukuthi asiphusheni umzabalazo uma ngabe comrades ngingalise nobhala u-134 sizona comrades ngo-Agasti kune-by-election angithi ilaleleni kahlele comrades unobhala ekhona abantu baku-134 sizona comrades akumele bacabanga ngithi kodwa kufanele bakhulume ngezwe lodwa ukuthi le comrade abazoyisho angiphinde thina njenge-region no-comrade uNhlanhla naba noLokhunja nodaba ezitha abagcwele o-comrade bonke nalo-BF no-2 asinalo ilungelo lokuthi lethele umuntu ozonihona. Umuntu ohona abantu ukhethwa abantu kuleyo ndawo. We let you know 843.
iwona zosikhethela abantu akekho umuntu ozonomkhovu wakhe la sizwana comrades njengamanje isaphinde ukusho ama-comrades ethu masuka lapho bathina sizenza izinto within the confines of the law njengamanje it's a peaceful march ngiyabonga nami into eshoda awunobhali ukuthi ama-comrades wonke wabalile asi-organizelele manje angithi into yokugcina-ke nobhala lethu indaba iphalamende comrades lethu into iphalamende nansi uPresident Zuma asikalelane nabo uPresident Zuma even before ama-elections campaign ngento ethi uma ngabe ulida ngala waya parliament ngala okusho ukuthi uzohlepa hayi uPresident Zuma akazashintsha nobhala kodwa we are waiting for the next order sisebenza ngama-orders la umkhonto wesizwe ayikho into bottom to top we don't have views for now ngoba sinabo ama-structures uma sinakela ama-views awu-5 million kuzuma ngaPatrick sisebenza nge-order i-system asize is top to bottom uPresident Zuma usho something udilinga usebenza nabaholnaba leyo ndidike njani zifethu ukufika nama-views your opinions your notion in as far as I'm concerned ayisebenzi okwamanje until such time feel structure sizwana injalo comrades asiba lapho nangu babukele angakathamhlaumaodupofu lo ela nangishenga izibela Recupera a cor, né? Acontece. Você vai